Hello everyone. Welcome to Bambatha Kamanxuza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka-25 August 2025. Okay, kushuthi usikhumbule ukuthi uZoleka wagcina exoshe uHlathi wahamba waya kaThumeka eCosmo. Namhlanje if efika nakhona kushisho uLikamva uthelwe ngezibonkola akafuni ukuzwa lutho ngaye. Avela angamlindi nokuthi aze angene endlini akhulume naye emkhona lapha emnyango. Bambuza ukuthi ufunani. Wathi uzocela indawo yokulala wavele wathi uLikamva ayikho. Wathi ethi akukho lana angaya khona, wathi uLikamva ayikho. Wathi uzama ukungena ngenkani wamphusha uLikamva sekuyaliwa lana. Bayalamula wonke umuntu manje uthukile agcine uvalile uLikamva umnyango lapho uvalela nobaba wakhe ngaphandle. Ethi uNtsikwa uzolalaphi ngoba uyasho ukuthi akanayo indawo yokulala. Wavele wathi uLikamva angingeni ndawo mina apho. Wathi uNtsikwa wena uma wakhe akazange akukhulise kahle. Wathi uThumeka hayibo mina ngingenaphi lapho? ULwandle noLinda basemathandweni bandla bayanyonyobisana hhayi kancane. Kanti namhlanje bazothi bayanyonyobisana kuvele kuqhamuka abazali baLwandle bathuke bonke bakithi phela bebengalindele. ULinda akabange esangena ngisho ekamerweni uvele wayophuma ngomnyango esethi good night, good night. UHlathi ulibele uyamemeza lapha emnyango, Likamva awuvule, awuvule lo mnyango kukwami lana mani vula. Angayingeni nje uLikamva indaba yakhe lokhu ememezile bakithi uHlathi, Likamva umuzi wami lona vula umnyango. Lapho nasendlini bayamncenga izingane zakhe uYanga noQhawekazi kanye nosisi wakhe uNtsikwa, kodwa uLikamva ucikekile ukuthi ubuya kanjani ekubeni washiya uma wakhe kulesiya simo. Wathi nje khohlwane, wabe esukuma eya ngasemnyango, waba nethemba endlini lokuthi uzomvulela kanti lutho. Uzombuza ukuthi akaziwanga yini mhlazane emtshela ukuthi engaphinde ebeke umqondo wakhe lapho. Waze wamtshela ukuthi akasoze waphinda avume ukuthi ahlukumeze uma wakhe, wavala umnyango. Bakithi uHlathi wayibona indlela afike ngayo. Uqhawe ubuza uma wakhe ukuthi umgcinile nobaba wakhe ngoba akatholakali ngisho efonini. NoZoleka akhombise ukuthi akamazi kanti kuzongena uThulani ngesankahla kusenjalo nawe uzobuza uHlathi ukuba ukuphi. Asho uZoleka ukuthi yena noHlathi badicide ukwenza i-divorce ube esephuma endlini. Ethi uThulani kanjani ngoba besithi uyamthanda nje uHlathi. Avele uZoleka amtshele uThulani ukuthi akaphume e-ofisini lakhe. Wavele wangayingena le uThulani uZoleka waze wabiza ama-security amdonsa. Wabe esemtshela uZoleka ukuthi ungaphinde ubeke umqondo wakho lana e-ofisini lami. ULinda uhleka uThulani bemhudula uze uthi yo idrama yasekhosela. Kanti noLwandle uzoza ngakuye uzomncokolisa aze amtshele ukuthi namhlanje uzozama ukuthola indawo ene-peace khona bengeke bephazamiseke. Lapha ayikho indawo engasayibuki ukulinda uLwandle useze ukhipha ngisho ulimi. uHlathi uyalana athole khona indawo yokufihla ekhanda bakithi afice abantu behlezi emnyango bakhombise ukumjabulela bakithi beze besho ukuthi lo muntu oze ngaye lana akekho kodwa ushiye ukhiye, baze bamtshele nokuthi akakhululeke. Angene endlini bakithi ashaje ifoni yakhe bese kungena ama-miss call inqwaba kanye nama-message. Wabese efonela umnewabo uThulani emtshela ukuthi ukuphi futhi nendawo yokuhlala uyitholile kubani. Wathi ethi uThulani akeze emzini wakhe wathi usafuna ukuhlala yedwa apholise ikhanda u-right lana akhona. uLazarus uzothenga i-takeaway afice uma ethi nhla afice uZoleka avele abize u-waiter ebese eyamhlebela. Ayelana kuhleli khona uZoleka ambuze wayehleli yedwa asho ukuthi besafuna ukupholisa ikhanda ngoba uthathe isinqumo esinzima i-divorce. Wabesembuza uLazarus ukuthi akawafuni nama-advice kanti kuzoqhamuka ama-short noLamula ethi uyanqaba. uZoleka ebese vele ethi uLazarus khululeka ungasabi, ngumphathi wakhe emsebenzini kodwa ngaphandle nami ngifana nabo bonke abantu. Hawu baphuza-ke bakithi kwaphela lokhu ebebekuthengile baphinda bathenga okunye baphuza lapho bahleka kuphela bakithi kusho ukuthi bajabulile kwaze kwatwistwa nezandla. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.